sanibonani nonke bafethu nibingelela umdlu weAphula owaziwa ngoVukani wakandlela. Bafethu ngidabuka lapha eMatubatuba kaNkomo wexoshwa. Uphaphasi isigodi. Nithulela na umsebenzi wami omusha onengoma ezu12. Isihloko sawo sithi inkankane nelanda. Ngisebenze ngaphansi kwestudio esibizwa ngenkalakatha studio. Ngasebenza ke noengineer uNkalakatha nenye insizwa ke besizana nayo uSopolehle Mdlana. Ngasebenza nezinye insizwa ke ekhona la emculweni uyindima kaMaskandi ichusela imhlophe nomqhele. Kwase kuba nenye insizwa ke okuthiwa umqashula nayo esibambisene nayo besisebenzisana nayo. Umculo wethu bafethu uzotholakala kuzo zonke indawo ezithengisa umculo wamaskandi la eSouth Africa. Kuma iTunes nakuma digital stores. Nako wonke nje amashop. Nakithi kuqobo uzothola kulemidlalo esihambe. Niyazi ke abantu abaningi bayazi la kumaskandi sisebenzisana no Baba Umshazi. Imidlalo yakhe seyihambela kakhulu ebambisene noMama Ntombela. Uma usibona nje ungasondela kuthina uzothola umculo wethu. Uzothola kuthina ezandleni kanti nathi sohambisa ke kubantu. Kanti ne-CD launch ngekudala sizolaunch i-CD kwaphaka sizonazisa. Ngicabanga konke ku right abafowethu laba engihleli nabo lana. Abafowethu engisebenzisana nabo ikakhulukazi mangise stage. Sibambisene kahle kakhulu kuningi nje impela la esicushisana khona. Bese osisi laba ababili abakhona osisi abangabalandeli nabasebengxenye yeqembu. Ngiyabonga.